malusi. I am the shepherd. I am. You're not phrase eyenza uJesu abulawe. Uya kulo mhlobo waphezulu ngoba uyazi ukuthi uyikho konke futhi unakho konke. Uthi aphendule lo ophezulu athi sekuphakathi kobusuku. Phela ungangihluphi. Phela ungangihluphi ungangikhathazi. Futhi nengane zami nami sesilele. Phela ungasikhathazi. Uthi noma engeke ubuhlobo ungeke umcindezele ukuthi avuka futhi. Uthi kodwa ngenxa uphikelele. Ukuthi angisuki kulomnyama. Engasiphethe isimo. Angizukuyeka Nkosi ungangibusisa. Noma ngaze kuse phumilanga ubonwe ngabantu kodwa ngeke ngudedele ungangibusisa. Ngamanye amagama angibuyeli kumhlobo ofanele ngivele ngiyiprovide kuye uma wena ungangiprovide. So now he is telling us that uyabona lento uthandaza akusiyona into ka2 minutes, akusiyona into ka5 minutes. Kufanele sithandaza silokhu sithandaza. Acabanga ukuthi uSathane sesikhathele sishintshe igiya asizwe sesine lapho shakala. Uma selokhu uSathane ziyakhathala asisho siphapha shakala. Kama silokhu siyanyukela siphase kule ntaba singayiphethe izinto esizele. Kodwa Jesu njani? Kodwa weJesu njani? Kuyacindezelwa la kuyaphikelelwa. Hayi bazalwane ngisekhona kodwa. Sengazathi uNkulunkulu angasivusela uhlobo lwabazalwane oluphikelelayo. Ukuthi izinto zingahambi kahle luphikelele. Ukuthi kumnyama bathi sizohlala la kuze kukhanye baphikelele. Uyaphikelelwa. Umama owayenesipho somopho lithi iBhayibheli wathi ukuba ezwe nje ukuthi uJesu waseNazaretha wathi namhlanje uma ngike ngathinta uma eyakuyifika isikuku kanti kuya uhlobo lomuntu ophikelelayo. Lithi iBhayibheli waphendla iy'nkuku ebheke uJesu waphendla iy'nkuku ukube kwakuyithi sasiyophelelwa ngamandla singakafiki kuJesu. Uyaphikelelwa. Angikwazi amazinga abanye abantu kodwa ngifike kuleli zinga angifikanga ngalolu. Ngifike ngokuphikelele. Abanye bethi ngeke uzuphumelele. Ivoice yakhe is not big enough. Ngaphikelela nevoice encane. Abanye bethi hey unje ngaphikelela. Abanye bathi ukhama kuyifamily engaziwa ekholweni ngaphikelela. Wathi ubani okwaba umfundisi ekhaya kini ngaphikelela. Kungekho umuntu okwaba umfundisi wathi wabaphumelele. Ngikhumbula sisalwazi sami mhla ngibiziwe sathi uqinisile imfano wami. Uyazi ukuthi usazohlupheka wathi kuzoba nje kube nje washo ukuthi ngizwile into engiyizwile engiyaphikelela. Awufiki kuleyo kuphikelele kanti awuqalanga kulezi zokuqala. Aya. Asfala.
Swiswe lawo mandla abafundi bathethiswa sinifuze abokoshataba Yes, ukhona phakathi sinifuze isandla sakho khona into okufanele uyithole manje